to Romans, ukholwa kuvela ngani bazalwane? Ngokulalela ngokuzwa. Amen. Amen. Kuvela ngokuzwa. So lento yokuzwa ihlobene iyazalana nokholo. Uma ungasenakholwa yikho lento osungayiswa. Ubobheka uma uxabene nomuntu, uxabene nabantu, umuntu engasakholelwa kuwena akafuna nokukulalela akakuzwa nokuzwa noma kuthiwa right. Umuntu angifuni ukuzwa lutho nje kuwena, lutho nje. Noma engathumela umuntu ebeze ukuthatha uzokhuluma ngobani ngantshela lutho ngaloyo. Ukholwa usakholelwa kuye. Yeah. Yangizothi abantu kaNkulunkulu. Amen. Awusakholelwa kuye. Nawe ungasakholelwa kuNkulunkulu engimproducer kuwe, ayikho into ongasafina ukizwa ngohadele. Amen bazalwane. Amen. No matter noma kuthiwani, kodwa mosakholelwa uNkulunkulu engimproducer kuwe, no matter noma hadebe use wrong kwagcoba wakunyathela kanjani, uzofuna ukumlalela ngoba usakholelwa. Yeah. Because of the Bible. Amen. Ayikho into onga-explaina kumuntu ongasakholelwa kuwena. And musu mosi energy yakho leku-explainela abantu abangasakholelwa kuwe. Inkosi yami. Amen. Amen. Cha mamuhla mangikhuluma ngabathandayo noma bathandayo ongakholelwa kuwe. Amen. Amen. That's the topic for another day. That's why. Sikhuluma ngokholwa. Amen. Umuntu wasakholelwa kungayimosi energy ngoba you are wasting your time. Umosi energy yakho obusangakwazi ukuqhubeka ngayo ephambili. Uzamule uyi-explaina kumuntu ongadlandazala ungasakholelwa kuwe. Ngoba ngeke akulalele because ukukholwa uveza hearing. Uma ungasekho ukukholwa nokulalela kusekho. Yeah. Amen bazalwane? Amen. Nokulalela kusekho. Mina once ngathola ukuthi no man lo muntu akasakholelwa kimi. Angixaki nokuchaza. Ngiye enkosini ngithi inkosi ngithethelele ngamona. Amen. Mumbulele inkosi ukuthi elanga akhole naye ekumlimazeni kwami. Amen. Amen. Ngoba yikho into engazama ukumexplailela yona ukuthi ngimpholise. Ngoba akasakholelwa kimi. Amen. Amen. So lento iyasivezela ukuthi faith come from hearing. Kholwa kuvela ngokulalela. Amen bazalwane? Amen. Kuvela ngokulalela. So now uma nathi we believe to God fully, we have true faith to the Lord. Siyamlalela uNkulunkulu no matter noma kuthiwa kunjani. For the fact ukuthi we are here, awulalelanga umfundisi, ulalela uNkulunkulu, then you come to the church. Khona sibanda uNkulunkulu. Amen. Ulalele abantu bazalwane uNkulunkulu, then you come to the church. Into enza ukuthi ukwazi ukumlalela is because you have faith in him. Bonke abantu abala endlini banokukholwa uNkulunkulu ngoba ngaba usanda. Amen. Amen. Khona ke ngamfonela izolo ngathi kusasa ke ngiyakukhumbuza njalo esontweni siyangena ningafona abe. Khona ke ngamkhumbuza ekseni ngathi bandla please nifike kwenkonzweni akekho. Ngiye ngayipost ukuthi kuyakhonzwa namhlanje angaze ngiposte ipost. Bonke abalanga phakathi baze ngokukholwa. Yeah. Amen. Amen. Baze ngokukholwa the faith. That is a true faith. It's living a true faith. Ukukholwa kwenza uzwe. Ngaphandle kokukholwa ukuzwa kukho. Yabona wena uhlezi uthi ingane zamazizwe into engasezwe. Khona ukukholwa konakele between Yeah. ukukholwa kwaso, ukukholela kwaze ekhaya kuyancipha. Sathane uyabudla. Okuse ukukholela kwezingane sekugcwele somewhere else. That is why ingasezwa lekhaya. Okay. Kodwa ikhona lazizwa khona. Yeah. Ngoba akekho umuntu ophila impilo ongezwa all side. Amen. Amen. Akekho umuntu ophila impilo ongezwa ndawo zonke. Mongezwe esontweni uyezwe nesta. Mongezwe esontweni mhlawumbe uyezwa bathandazi. Khona la uzwa khona. Yeah, true. Into edala ukuthi uzwe because you have belief, you have true faith, you are called okukhulu to what that place.